Ngiyabingelela abalaleli. Igama lami nguMuzi Mchunu, uthisha uMchunu waseMathubesizwe. So ngu-sports organizer khona la esikoleni. So sibonga kakhulu kumhleli tournament, umhleli foundation. Sidlulisa ukubonga nje okukhulu siyisikole nge-initiative abayiqalile ukudlalisa izingane emva kwe-COVID. Kube kunzima kakhulu kodwa manje sikwazile ukuthi malivuleke izwe sakwazi sadlala ngoba iqiniso lithi akuzona zonke izingane ezophumelela ezophuma kahle esikoleni, kodwa khona lezi ezinamathalente efuna ngathi ziwaveze. Sibonge kakhulu sikwazile ukuthi ziveze izingane. Sibonga kakhulu sadlala siyiMathubesizwe, sakwazi siwina sathola ama-prize ethu. Siyabonga kakhulu. Namhlanje bebesilethele i-gift esayithola njenge-Mathubesizwe ngoba saba u-number 3. Sibonga kakhulu. Ngathi izingane zingayeka ama-drugs, zifocuse emidlalweni ngoba ikhona ikusasa emidlalweni. Siyabonga.